What up? It's your boy Afro Kid uDlakadla Nkabandle. Ngiphethe bala. Uthando. Phethe intwana yami-ke la bafethu odume ngani? Akukho okuningi engidume ngako nje uyabo. Ngathini? Asishile. Asishile. Okay bafethu. Intwana yami nginemibuzo emithathu for wena ne. Asiqale la ke. When it comes to umjida yipi type yakho? Okay. Umjida must be tall, abe dark bese aba ne-confidence. Wezwile leyo nto. Umjida must be tall, abe dark, maseba ne? Confidence. Showcase, okay. Intwana yami wakwadibana ne-ex yakho? Yeah. Okay, yipi reaction mhlambe yena akakunika yona noma mhlambe eyenzakala at that time? Okay, uthi ngizoyibeka kanjani? Ngizoyibeka kanje ngesiZulu noma ngesiXhosa. Okay, uthi ngizame ngesiXhosa. Okay, shuthi guy nadibana ke nomfo thizeni. Ngibulise manje, yewethu unjani? Evele ethi tshini umhlola. Hayibo. Hayi. Ngivele ndize wethu nisondele ngithi wethu imhlola ndiyayazi endingayaziyo yile yamadolo akho ushange kiss madoli le yamadolo akho ancumisa nefront of phambi kwaba ngizongibhedela kalokho asho nihamba. Ntwana yami ngicela ubuye kokugcina. Guys, okay. Ntwana yami yipi advice mhlambe ongayinika i-youth? Okay, engakusho nje kubantu abasha noma ngithi abasasebancanyana abasakhulayo ukuthi ke guys ofundayo afunde guys afundisise kutough la ngaphandle kunzima kakhulu. So yilokho engakusho nokuthi nje nazi bafethu ukuthi inqumo eniyithatha manje inqumo lezo esezichaza ikusasa leni lokho nje. Yeah. Eyokugcina ke ntwana yami, what is your favorite TikTok sound? So bonani emathileni. Yeah, that one.